Namukelekile bahlali. Ngiphinde ngibingelele futhi webahlali. Ezibuhlungu bahlali azipheli. Nango phela uBerita uyibeke ngembaba nje yacaca ukuthi yena noNota abasekho together, basashadile, bahlukene. Kulandelani na? uBerita ngimbone omunye owosimame omzwelayo umuntu wesimame ukuthi ungaze ushiye umshado wakho ngokuthi udicilele phansi isithunzi somunye umuntu wesimame. Kodwa ke abantu besimame ngiyabazi bonke banjalo. uBerita akayithandanga indaba mangabe eqamba engena ku social media ngoba uyasho ukuthi uke wangabi khona ku social media uthema sengene ethola ukuthi owakakhe lo obewakakhe uNota udicilele phansi isithunzi sikaMihlali wamfanisa noPhapi okuyinto ongayithenga nje uyibe wamfanisa neobject njengento nje ongayibeka mawufuna ukuyilahlela le uyilahlele mawufuna ukuyibulala ungayibulala vele ngoba ufana nento engelutho. Lokho ke kwenze uBerita wazwela uhlungu. uBerita lo isimazi ngogugu lethu uKhumalo ongumunye nawo abaculi uyasho ukuthi omunye wakhe obengumyeni wakhe uNota akayithandanga indlela aphathe ngayo uMihlali ukuthi umfanisa noPhapi. Mangithi uPhapi ke sengqena ubiza legama elimbi lokuthi into amfanise nayo ukuthi umfanise nani ekubeni umuntu ephila, uchaza ukuthi vele akamchazi ngalutho. Phambi kwakhe uyinto nje akafani nomuntu wesifazane emehlweni wakhe. Angazi ke noma mhlambe izenzo zakhe ezimenza ukuthi amchaze kanjena, ambukise kwento nje engelutho. Hayi bantu benkosi, bantu besilisa, musame ukuhlumeza abantu besimame kanjena. Anike bayeke baphile impilo yabo. Bathi mewukuthi bafuna ukuthi bazikhangise noma benzeni, bayekeni benze abakuthandayo ngoba buka manje uBerita umshado wakhe usumoshekile ngokukhuluma kukaNoto. Siphinde sibonge ukuthi uBerita uthe wathatha isinyathelo njengomunye wesimame onozwelo omfilelayo omunye umuntu wesimame, waxolisa, wazehlisa, waxolisa ngendlela umyeni obengumyeni wakhe amphathe ngayo enkundleni zokuxhumana, wamdicilela phansi, wamehlisa isithunzi. Kodwa ke asithembe ukuthi uzoshintsha naye umyeni wakhe amazi omunye umuntu ngelinye ilanga ngoba akaqali ukudicilela phansi igama lomuntu okhulu okeyinkundleni zokuxhumana ngalendlela. Baningi badicilela phansi ngoba nokheli Khumalo bangabanye babo singazi ke kodwa phela indaba zabo zisuka kuphi. Kodwa ke ushintsho mabo ukhuluma liyafuneka. Kodwa ekaBerita engithenga lithola uphatheke kabi ngendaba kaMihlali, indlela umyeni obengumyeni wakhe ayibeke ngakhona, wakhuluma ngakhona ngomyeni wakhe. Lokho kukhombisa uzwelo njengomuntu wesimame ukuthi umunye umuntu ungambukeli phansi. Yiko ukuthi abantu besimame sibambene simbokodo sinje asilahlani. Ngiyangicela ke bahlali ukuthi ngiphele lapho ngandlela isikhathi, niqhubekeke nisubscribe ni-like ama-video ami bese nipressa nebheli phela ukuze nazi ama-video amanye mengiwadrop ukuthi nangoku umhlali usephinde wadrop enye video ngimchithele zona zinohlonzi zishisa. Ngiyanithanda.